Ndoda. Hey bafo. Hey sesomahlalela ngempela. Manje umuntu akasawayo uthatheke noma ukugwayi. Mfethu hayi isimo sibi manje mfethu. Hey. Eh kodwa mfana ungcono wena. Yabo mina mfana. Hayi ngumahlalela plant mfana. Yabo mina mfethu lapha ekhaya manje. Ngisho ifridge mfethu balokha mebemasha cabanga. Hayi wena ungcono bafo mfethu. Yabo mina mfethu sebekhiya nje mfethu ngisho ikhabethe manje. Yabo ama cornflakes angisawazi mina mfethu ama cornflakes mfethu. Hayi ngeke mfana yabo wena. Ungcono yabona ke mina mfanami. Mfethu ngumahlalela ngempela. Yabo mfethu ingane homework abuzwa la kumina mfethu manje. Hayi wena ungcono wena mfethu. Yabo mina mfethu inyama mfethu angisayazi mina mfethu. Yabo inyama mfethu mina ngiphakela bangiphela inyama encane. Eh khona somahlalela ngempela mfana manje. Hayi mfethu. Yebo mfethu. Ekuse. Sure. Abuke lokho kumase. Eh kumahlalela nalokhu. Ah lokhu mahlela kakhulu ke lo mfethu. Awumbize mfethu. Eh wena mahlalela, shayisa la. Awu, hey bafethu. Hawu. Nadlala ngami nje bafethu ningibiza ngomahlalela sithini? Hawu nikahleni bafethu. Kahle kahle la kuthina nje bafethu akekho umuntu omahlalela mfethu. Mina ngazi omahlalela bangempela mfethu. Nini babona olova kosiphingo mfethu. Nangale ko Pine Town mfethu olova mfethu bahleli phansi abenzi lutho mfethu. Thina sincono thina mfethu. Uqinisile mjitsi not that deep. Eh khona sawa mahlalela ngaleyo ndlela. Mfethu. Ey kuphela ukuthi nje kuyashisa naleli langa bafethu nizama i-drink phela bafethu. I-drink Kuthina. thina. So mahlalela nje thina mfethu. Kahlanya lo. Hayi wena futhi usale wedwa la mfethu. Ekudolobha uqinisile mfethu. Umuntu ungahlalela. Hamba uthenga i-drink.